days are in darkness. ngizoba nenkonzo I'm going to have a service yokukhishwa kwemidliwa to take out the zombies nesiphoqi and ghosts neziqalekiso and sins. kanti futhi ngifuna I want again wena onomuntu wakini the one with a family member owabulawa that was killed, after namfumbathisa isikhathi and after you've given them a weapon, noma umuthi whether as an instant ukuthi herb, ayiselele so that they revenge umuntu themselves. onjalo niyambopha A person like that, you tie them, akahlangani doesn't combine nezwe likamoya lamathongo with the realms of the spirits. akangeni umuntu ophethe isikhali A person with a weapon doesn't enter. noma ohambe namfumbathisa isikhali Whether nomuthi the person you've given them a weapon ezweni lamathongo in the heavens. kungenzeka awazi It may happen that you don't ukusuka know. kudala emandulo From back in the esibongweni sakini from your family, kunomuntu there is someone owafumbathiswa that was given a weapon. awazi You don't into know. zakho zivalekile Your things are closed. ngizoba nenkonzo I'm going to have a service yokukhishwa kwemidliwa to take out the zombies. mangikhuluma ngemidliwa When I speak about ngikhuluma ngento zombies, ejulile I speak about something baningi deep abantu abangayitholi that impumelelo many people don't get kade success. kwavusa umuntu Someone was wakini resurrected ethuneni from your family in the grave waphendulwa and turned waba umdliwa and became a ayekela zombie. ekhaya When you come here at home, uhlibhiza yonke into comes back and destroys everything. akushadi umuntu ekhaya No one gets married. anakhe You don't build. ngisho imoto ayingeni There's no car that enters. ngizoba nenkonzo I'm going to have a Ngomhlaka service 1 on the first and 2 and the second. izongena ntambama ngo-7 It's going to start at 7 o'clock p.m. ngifuna ukuthi ungasali Don't stay behind. zizokwenzeka izinto Things are going to happen. ngizobe ngifaka abantu echibini I'm futhi going to be putting people in the water ngibageza and cleansing them ubusuku bonke the whole night. ngicela ungiphathele izinto zokushintsha May you please bring clothes to change. ngithi mina I'm saying, ungaphuthelwa le don't nkonzo miss out with this service. ungabe usecape town Whether you're in Cape Town, ungabe usempumalanga you are in ungabe Pumalanga, useswaziland you are in ungabe Swaziland, use-eastern cape you are in East hey Cape. ungahlali phansi Don't stay there. zizobe zenzeka Things will be happening. ngizokhipha umdliwa I'm going to take out the ngizoba zombies. nenkonzo I'm going to have a service yokukhishwa kwemdliwa to take out the zombies nesiphoki and ghosts. ngifuna I want, khona umuntu wakini there's someone at your home, owathi bayishona as they died, namfumbathisa you made them carry namfaka ebhokisini endlini and put yakhe them in the lo muntu coffin. uboshiwe That person is tied up. ngithi mina I'm saying, ngizoyivula lento I'm going to open that. uNkulunkulu usekhulumele nami God has spoken to me ukuthi yonke lento that all these things, mangiyisebenze may I work on it. ngizoba nechibi elizoba la I'm going to have water that is going to, ngizokugeza futhi I'm going to cleanse you. ngifuna ukuthi I want that, lento ekubambile this thing that is holding you, zonke iqalekiso futhi all the curses again. ngizoba futhi nenkonzo I'm going to have again a service yokukhishwa kweqalekiso to take out curses. unesiqalekiso You have a curse esikama wakho or from your mother esikakhokho wakho or from your forefathers. kunezinto There ezizimfihlo are some things that are secretive ezenzakala emndenini wakho that happened in your family. abafuni They ukuyihlambulula don't want to confess yizo it. lezi ezinibambile Those are the things that are holding you. alisebenzi nje You don't work. alitholi imali You don't get ibanjwe money. lezi You are qalekiso held with these zabazali curses benu of your parents. banemfihlo They've got secrets. ngalolo suku That day, ngithi ungahlali don't stay. noma ngabe uke wenza Whether you came kodwa before, ngalolo suku that on that day, ngomhlaka 1 on the and first 2 and second, uzoba nenkonzo I'm going to have a service yokukhishwa to take out kwemidliwa of zombies neziqalekiso and curses. uzoba nenkonzo I'm going to have a service yokukhishwa to take out kwezikhali of zalaba weapons. bahamba emhlabeni Those who left on earth befumbathisiwe holding those weapons. ngicela wena ozoba I'm khona asking you, the one who's going to iyongena ngo-7 It's going to ntambama start at 7 p.m. iziphume esunday Come ntambama out Sunday late. ukusuka ngo-6 From 6 ntambama late. mawukhona ngicela When you are ungadli there, don't eat. ngicela ungadli May you please not eat. kodwa ngenxa yokuthi kukhona abantu abanezifo Because there are some people with sicknesses. ngicela udle
I'm asking you to eat uwaphuze amaphilisi akho. and take Kodwa your wena tablets. okhonayo The one who cares, ngicela ungadli may you please not eat ngayo le nkonzo. this Wena service. ozokudlile The one who's going to have eaten, uNkulunkulu uyakubona. God sees you. Kodwa wena onamandla okungadli The one who's got power ngabe to eat 6 at 6 o'clock Saturday on Saturday. ungabusadla. Don't start eating. Wena oze kule The nkonzo. one who's going Ngoba to ngizobe ngithandazela. I'll be prayed for. Ngizokhipha imidliwa. I'm going to take Ngizoba out neziqalekiso. I'm going to Mawusakhona la. if you're still here, Ngizoyikhipha le. I'm going to take out this thing. Awubheke khona umama Look, there's a woman obekhala that was crying wamapha ngasempangeni. there in Pangi. Akazange aphela amandla. She did not Izinto become ibetha. powerless. Ubezobonga. She was there to be thankful. Ubesidiso omusha. She was thankful for Hey, bringing lapha this ekhaya. there at home. Zenzeka izinto. Things happen. Wafika emsamo She wakhe. came to the altar Wazobonga. and to be thankful. Ibesidis entsha. I bring you receipts. Zizokwenzeka nakuwe. Even to you things will happen. Ngicela futhi ukuthi ungibhalele incwadi May you please write a letter. yonke into oyifunayo. All the things that you Uyibhale need. phansi. Write it down. Uyifake encwadini Put it kwi-envelope. on in the envelope. Uze nayo la. And Zonke izinto ofunayo all the things ziyazenzakala. that you want them to Uyibhale have. phansi. Write them down. Ngalolo suku. On that day. Wena ozokukhona. The one who's going to be Ngicela there. ungiphathele May you please imbewu bring yakho yokuhlangabeza the seed to wonke lo msebenzi. all the work. 150 rand. 150 rand. Ebese uphatha only ishumi. And then you bring 1 rand coin. And then uphathe u50 rand wekhandlela. And then you have 50 rand of a candle. 150 rand. 150 Ebese uphatha rand. ishumi elimhlophe. 1 rand seed. Bese uphatha u50 rand wekhandlela. And then you bring 50 rand. Ngizobe of a candle. ngikufaka emanzini I'll be putting you in the water ngikuhlambulule. and cleanse you. Bantu baseDurban People of Durban, ngomhla ka8 November on the 8th of November, ngiza lapha eDurban I'm coming to one Durban. on one. One-on-one consultation. Ukusuka ngo9 ekuseni From 9 ngizobe a.m. ngibeka abantu izandla. I'll be putting hands on Abaphuma abantu Then eDurban people come out to ngizobe Durban. ngise-ofisini I'll be at the likaprofethi office of the prophet. ngomhla ka8 On November the 8th of November, ngizobe ngilapho I'll be there. eMgeni Center, Getty Center, eMgeni Road, Getty Road, number 32. number 32. Noma wena ungezile kuyi1 Even if you on are not there for the 1 one, uze ngizokubeka isandla you must come so that I can ngalolo pray suku mhla ka8 on the 8th. mhla ka8 On the 8th. 8 November 8th November. ngomhla ka7 On the 7th, soba nenkonzo we enkulu are going to have a big service yokubonga unyaka to be nabantu thankful behamba bonke beya where emakhaya. people go before they go home. Inkonzo It's a service. yokugcina onyakeni It's the end of year esobe service siyenza that we're going to do yokukhushulwa to create kwesidalwa sakho of your creators yokukhanyiswa and to light kwamakhandlela. up of candles. Wena ozokukhona The one who's ngomhla gonna be ka6 December On the 6th of 6 December, December 6th December, iyongena ubusuku bonke. it's going to be all night prayer. Wena ozokukhona The one who's going to be there, uzophatha imbewu yakho you're going to bring a seed ka200 rand of 200 ama5 rand rand awu4 4 ngendwangu rands, emhlophe. and a white cloth. Kanti ke sobe sibusa We're going to be having a sobe great sibonga time. unyaka We'll be yobe thankful for the kufika ngedolwane.